Njengamanje baqhamuza kwethu ekusimpuli nje ngizosho into eyodwa ebalekile ukuthi sele sihlanganile lapha eDenver Australia nengqole yethu endala ubaba uShalazele ke sesibonge kakhulu ngomsebenzi omuhle awushilo nesibusisa sikhiphileyo sihamba naye sibheke kwaMayimaye sebabaza umhlola ukuthi isiko lakithi ke nemvunulo yakithi kungenzeka kanjani ukuthi idlale itabani siyacela ke ukuthi uhulumeni namalungelo azi itabani alungile akazakhela ama toilet ezakhela imizi kodwa angathathi imvunulo yethu esithandaza ngayo abesethi hey itabani ngizobe ngiaddressa ination manje ke mina lapha na ke ngo1 o'clock lapha kwaMayimaye ngiaddress ination akhonja angivimba angizovinjwa umuntu kodwa mangabe itabani zize kwaMayimaye ukuthi sizodla zilethe ibhizinisi ezithenge sidlalele ngoba bezivele siphila nazo sikhona kodwa hayi ukuthi sivunule imvunulo lakithi so namhlanje asikho isitabani esoke sigqoke sibhince sifaka umqhele yakithi sifaka imvunulo yakithi nangazathu sine kusake itabani manje asesukuzwa ngani manje sangishilo kusho mina ungizwa mina nomkhulu kusho mina uZulu kusho mina umuna wesile wangikhombayo umntwana waphindane newangishiya wathi angisale ngilolu Zulu ngoba yona into phela sele nayo ziyakhala manje That's so